ngoba umuntu oqala wafaka izolo uyathunyelwa phansi komhlaba ukuthi makouva owubona ukuthi nyani bakhona abantu uphumile umuntu wakhona izolo wafika wacacisa kubo bonke abantu bebelapha namapolisa ukuthi ewe bakhona abantu kukho abantu abagulayo kukho abantu abaswelekileyo kunabantu ababuthakathaka abangenamandla abadinga amanzi nokutya kungoko kwenza amalungiselelo izolo ukuthi babafumaniswe amahewu bafumaniswe namanzi. South African kunodaba la engicela ukulithinta. Ngiyazi lokho engizokusho abaningi abakwazi. Abantu abaningi abakwazi lokho. Yabona labantu ama-illegal mining laba aba-trapped right now emgodini. Ngiyabona nje abantu abaningi bebadabukela. Yazi mase ngintshela into eyenzakala laphana. Angicabangi ukuthi ngafisa ukuthi baphume nabo. Angicabangi ukuthi ningafisa njani baphume. Lento ngitshela namanje iyimfihlo and there are very few people abayaziyo. Lapha ngaphansi emgodini lo bakona is a community. Ngiyazi abanye bazodideka is a community. Bahlangene and into abayenza lapha abayikhipheli ngaphandle. It's their agreement. Engizokuveza la manje enze bashoked kona. I wish ngathi ngabakhona bazongena phansi bafike babone enze ngaphansi kunzakalana. Lapha kunengane zamantombazana ezathunjwa zafakwa lapha ngaphansi kuze labantu abangaphansi emining bazisebenzise as prostitute mase bayazibulala aziphumi lapha. Ngiyaphinda kunezingane zamantombazana ezithathwayo zofakwa kuleyo mgodi lo mining illegal mining. Lapha kunabantu besilisa close to 2000. Labantu besifazana abatshontshwayo la bafakwa leyo mgodi kuze bayoshare lapha ya as in benziwe ini balale nabo bachithe ngabo isizungu bese beqede ngabo bababulale babashiye phi emayini. Nizobona ukuphuma amadoda kulowa mgodi lo. Hey mase kuthiwa ngena phakathi ubone ukuthi bangaka abantu besifazane abalapha ya abafile. Uma sebephuma babakhiphi kuphuma amadoda kuphela babashiye ngaphakathi. Because uma bephuma ngaphakathi bazoveza this information. Ngiyabuka nje nina la ngaphandle nilithele labantu abazelwe uhulumeni akanazwelo how come ke labantu ukuthi bafe ngaphandle. People are dying inside abantu besifazane babulawa lapha ngaphansi bethathwa la bafake emgodini ngaphansi kulalwe nabo ngenkani. Aniyazi lenzeka lapha nini ningabavikela nje kuthatha ingane ezincane 18 years 16 years basifake kulo mgodi loya bebesifake kulo mgodi into abazenza zona noma ubawulala naye whoever ufuna ukulala nomuntu wesifazane ulala nale ntombazane lefakwe la lo muntu ofake lamantombazane uyakhokhela imali ukuthi ahambe ufuna amantombazane abuye wafake kulo mgodi lo bakhokhele yena mase meke angene kulo mgodi awasabe saphuma esephila mase bekhathela iwona bayawabulala kuphinde futhi kuphuma iorder into akuhandi kulezi amantombazane ngaphandle abuye azofaka lemgodini mase fona ngapha ngila emgodini bakhokhele imali lo muntu owafaka emgodini lo. Aniyazi into enzeka lapha ukukhuluma into eningayazi. Sanukuzela bathi nina nobuntu nifila kabuhlungu uma abantu kuthiwa abayeke lemgodini bashonele khona. Mina sesangifisa bafele khona. Ningakhuluma into eningayazi. Sanukukhuluma into engayazi. Labo bantu they are very cruel. They are very cruel. Trust me, they are very cruel. If ungathi uwazi into ezikade lapha phansi ungafisa ngathi bangabulawa bonke. Kunabantu besifazane abasitrap lapha. Wale nina nilinde amadodeni. Those men enwalinde ngaphandle are the one ababulala abantu besifazane ngaphansi emgodini balala nabo bemaqeqela nabo bababulala. Kuphinde kulethwa abanye futhi. Hayi madoda. Yiko South Africa nina inkekho nidomo. Abona uminister kadethe abayekwe. Wenza kahle abayekwe. Noma bangafa phakathi bafike phakathi I don't care. If you can see how many women abashonda phansi will be shocked. And those people they're working together. Akekho noyedwa ngokutshela that information. Hayi madoda.
vulana amehlo. These people that are here to destroy South Africa. These people that are here to do whatever they want to do regarding about nina nithini. So nina enithi ninozwela abantwana abaronke. Ask yourself, how many women ever disappear? You know ukuthi labantu ni bayaphi? Baya emgodini, lapha emgodini. Badesele labantu laba namhlanje nibakhulumelayo. Kunabantu besifazane inqwaba thousand and thousand kade yaqala nje long time ago. Kade ngisho futhi. No one want to listen. Nobody want to listen. You must go inside and see what's happening and see how many women abalapha babulewe. Baresho babulawa. Kuleso abanye baresho babulawa. Anadlutho nini. Anazilutho. That's why you need to ngitshela even abantu be-EFF ukuthi bantu about the EFF, they are stupid, they are idiot. Abazi lutho. If there's kuma la ku TikTok lento le, people they don't believe it, but they don't know nothing. The only thing they believe in media. I'm telling you, whoever want to prove the evidence, one day akatshela amaphoyisa South Africa ukuthi akaye phansi afika check, they only find any umuntu osifazana olapha phansi. Goma sebephuma abakhishwa bona bayashiwa ngaphandle babulawa bagqitshwe lapha. Uphume bona bodwa. Angikwazi lokho nini. These people are cruel, they're dangerous, and trust me, ningabazweli. Le nganzele lahlelayo azabantomazane zisuke zisho kulo mgodi leya. Zodlungula khona. Namhlanje niyazikhulumela nini?